Babe, cha ngibonge mfethu ngaleli thuba onginikezwe lona yabo. Anankinga sithando sami. Ya, bengisacela ukuthi ufake inamba yakho-ke la. Hawu sithando sami indaba ubungayiceli ngaso sonke lesi sikhathi nami. Yingoba phela ngifuna ukuthi uma sengikushayela mfethu ngikushayele sengithi sithandwa sami manje bengingeke ngizizwe kahle uma sengiyashaya nje sengiyancenga. Hhayi ngiyakuzwa-ke. No, kusikhona. Nayi. Ngiyabonga ne bengisacela ukuthi-ke namhlanje ntambama uma uzobe ungabhizi ngalutho sihlangane ngapha phinde kuhle nokho ngenkinga. Hawu akunankinga sithando sami ngaso sonke isikhathi ngijabulela ukukubona. Ngiyabonga ngisacela. Siyohamba kahle. Sure. Hawu, wendumiso. Dumiso. Hawu. Yini ndaba ngathi nje khona okucabangayo mfowethu uyaphila? Hawu, ngiyaphila ntombi mngani wami. Kunjani? Ngiyaphila tana, ucabangani? Kunenye nje ingane engiyibonile. Hawu, wena nengane. Hey, awucabangeke. Ngibona sengathi ngiyakhetha nje kuyimanje. Yaphi lo ngane phela siyasila endaweni ah. Cabanga-ke, ithi ayisiya kule ndawo, isuka le eMtuba. Nakhona nje mfethu isiqubu sengane yakheke kamnandi, isilenda kamnandi, yafaka namasingila amaruni. Hayi wena. Amasingila amaruni. Ngivele ngakhetha nje same time. Yazi ngike ngezwa ngalowo ngane kodwa ngazinze ngiyibone la endaweni. Ngike ngezwa ngayo khona ukuthi yabo abafana yey sebeyageza nabangagezi sebeyageza impela. Mhlawumbe nje nawe usugezele yona. Hayi bontu mfethu ungazivaleli phela ngaphandle sibalansise. Hayi kahle. Cha uyabona ngizamile ukuyibika. Although into yami nayo bese ibingakahlangani kodwa ikwazile ukunginika amanamba ukuthi ngikwazi ukuyithinta yabo. Inika wena. Ngiyakutshela. Wena Ntuke. Iyakwazi wena. Yabona nje manje ngididekile ngoba hayi. Akusiso ngisiqubu leyo ngane bokwazi. Ngibona sengathi ngikhethile mfethu. Ingane inikeza wena amanamba akusiso nje isiqubu. Isiqubu ngendlela yakho. Hayi ngoba usuyangidelela uthi ngeke ngihambe. Uzongixoxa inganekwane nje baba into mfethu ngisafuna ukugcina isinkwa ngale. Hayi usuhamba kahle ke ntombi yomngane wami. Awukusenja ya. Hey kabi yami. Ihamba kanjani mfethu? Qondile kunjani? Wa happy nje. Eh we baba. We baba. He ekuseni mfethu phela namhlanje mfethu uyangithola. Phela ngithi mfethu ngiyayihambela mfethu lapha estradini mfethu hey mfethu ngashayisana mfethu nokunye mfethu okutshe mfethu ibabane elinjani. Hayi wena uthini ngempela? Ngiyakutshela nje yami. Hey mfethu. Hayi ngiyakuzwa kahle kahle wenkabi. Khona nami ngiyibonile ke cabanga. Uyibonile? Ngiyakutshela. Yabona ke leya hayi iyashisa mfana iyashisa. Hayi wena mfethu ungangitsheli ngale mphuphana wakho wengane mfethu mina ngikhuluma ngesilenda mfethu uletho mfethu wagumedwa ngithola. Uyafika mfethu la endaweni mfethu uma ngithathe ukumbheka ngimazi mfethu lo muntu lona isilenda nje mfethu bathi abafana omkhaya mfethu baye bethini bathi hlabasolwandle mfethu into ethi fresh mfethu yazwani. Ushodi mfethu ngimbukela khakhaya nje ngiyaphatheka basengihamba mfethu. Eh uthe ulethe wakagumede? Sure mfethu ulethe ugumede antwana sithini ngawo. Ye wena. Lo ngikhuluma ngayo nami ulethe uze wanginika amanamba ukuthi ngimthinte. Ah wena mfethu uqamba amanga nayo ikho lento oyishoyo. Ngiserious. Lalela mfethu mina ngikhuluma mfethu ngelo uletho mfethu ugumede ushoti. Wena mawuthi ulethe ugumede oyislender okhanyayo ngokwebala omuhle nje namasingila anjani orange. Showcase. Ehhe. Yazi ukhuluma ngayo. Hayi man, yazi uthi leyo ngane leyo. Ade ye wena. Angathi orange amaroon. So ay ye wena. Mana webafo leyo ngane phela mfethu ingiqomile phela webafo yabo. Manje angazi masuthi nawe kade ubeka kodwa yazi ukuthini ngoba phela mina mfethu sengiqomile nje. Mina mfethu uvedane uyihlehlela yabo uyiyekele nje. Msala usiyekele la. Man, ye wena. Cha. Uthini manje? Iyekele nje. Angithi phela sengithathile mina. Yabo, khululeka nje. Wenkabi. Wena unomuntu vele owaziwayo ngisho kini. Mina anginamuntu. Kumele ngimiyeke kanjani ke manje ke? Cha, khululeka ngithi phela mina usengowami. Uthathiwe nje amshini mfethu. Khululeka njalo. Sisonke cha nje ami khululeka nje. Awukabi. Hey kahle. Sitheshe. Yazi into okumele ngikutshene yona. Wena hlukana nale ngane, ufocus kumuntu wakho. Awukwazi ukwenza kanje. Hawu. Wendoda, leya ngane leya ngiyayithanda. Wena usuyayithatha nje kanjalo. Awuthi ngikuyeke la ngoba ngathi usuyangibhedela. Awusale kanje. Hawu nja yami. Wendoda. Hawu. Hawu nja yami. Hawu nja yami, manje ngizoyiyeka kanjani mfethu le ngane lena? Ngine-appointment nayo namhlanje mfethu ntambama ngo-5 lapha nePhindokuhle. Xa njalo wena uyabheda wena. Hayibo. Hayi cha, shuthi umuntu unenhlahla konke hlala phela. Cha, shuthi umuntu unenhlahla ukubona usuba ujamu nje indawo. Wamuncu nje bawujabule futhi unebona isiqubu esisha uzoqonya nini nini. Kwenze njani? Mfethu. Ngiphoxekile. Uphoxekile. Ngiphoxekile mfethu. Ake bakuqomanga ke. Uhlekani? Uhlekani? Awu vele bakuqoma, kodwa vele bengivele ngishilo nje mfethu. Kuthi vele vele ngeke. Lento nje kuyihlela angeke. Hayi. Awukami, awukami. Lalela la. Okay. Angibange ngisaphindela phela mina kule ngane le. Ngobani? Angibange ngisaphindela. Kuvele kwafika umjita-ke la kumina. Ngiyacabanga ukuthi uyamazi nawe. Futhi angingathi uyamazi, vele uyamazi. Futhi ngeke ucabange, angeke uze umcabange ukuthi ngaba uyena. Ubani umjita nje osenga nale ngane kodwa nayifika nje endaweni mfethu? Ubani, uThabani, ukhetho ubani? Kahle kahle, musuqagela. Hawu. Engikwaziyo ngeke uze uthole ukuthi ubani noma ungaqagela. Hayi, nakuvele unqabe ney'gaxa nje, ayisuki hayi. Cha bo, lalela. Wena uma ukuthi uyafuna ukwazi ngempela ukuthi le ngane ithole bani noma isijola nobani. Khona manje nje ngikhuluma nawe njengamanje base bale ngasePhindokuhle bayajola. Unamanga. Ungiphelezela phela mngani wami. Wena ubona lathi ngiyadlala la. Ungiphelezela. Ma ukuthi nje. Manje ngikuphelezela ngiyaphi mina? Ufuna ngiyohetheka-ke futhi? Cha phela, ngizoyitshela ukuthi idlala ngawe, why ingaqomi wena? Kahle na ube indoda, qina qina, angipheleza siye khona. Asambe. Hawuduke. Akuyilapho mina. Asambe. Kahle, hamba. Hayi ke, usahamba ngiyayibonela shembani. Ingakukhalisi indaba yento oyifunayo. No. Ukubuza phela ngiyaqeda nolwazi, ngiyathola ukuthi nje ukuthi anginabhakede ukuyikhala ukuthi khona. Ngeke uqeda. Lalela, Kanti baphi laba? Hayi hayi, ngiqhubeke sibone. Bese siyichazela ngendlela engiyenza ukuthi mfethu into yabantu. Hawu ngempela. Mfethu yenza into kufanele mfethu. Hawu sana sami. Se. Nguwe lo? Yebo. Baba manje lo mama wakho noma Hayi, ngizobuya kuwe. Wena wonke. Uthi baby. Ngoba nakho emfishaneni. Ngiyathatha sithando sami, cela ukuthi ungayithathi. Sithanda sami. Hayi bo. Ngiyacela ukuthi manje ngihamba. Yazini. Phuma empilweni yami. Yazi. Phuma kimi. Oh mani ngiyathanda. Mhlawumbe ungcono yini kunami. Ngicela uphume kimi. Sithando sami. Manje Ha phuma ke mbhuti. Yazi bengithi uhlukile kunabanye abafana. Manje nje uyafana nabo, useless njengabo. Uhambe la. Hayi.